yasabuke ekhaya ke mina yofika ngithini ke nje imali yami iphelele utshwaleni awingane zami uyongolela imali yami nje cela imali yami sokunyama kusemnyango amacala sowabona ekuseni wemali yami ngiyathenga lana shintshwa mingathi awusabuyi manje thawula limanzi ngilithola ngomhlane iphela lifaka kokwami nje uyanotshaka kuze kali kude kuze kusemnyango cela uvula amasango kungenelenga nezivumele ngoma nazi nezinye sishaya umkhulungwane nomkhulungwane akasakwazi nokubale ngathi sekumanzi phansi madoda mangibona lenga nesiyinhle kanje angifuna ukubuzana lengane namhlanje masitha kuyifonela ubaba wengane ukuthi asuke kube busuku azoyilanda nje sengidawo sexeka amadlebe nendlela manje ngathi akusayiboni sengidawo sexeka amadlebe nendlela manje ngathi akusayiboni yelungeke sithole kazi yofika ngithini ekhaya imali yami iphelele utshwaleni imali yami iphelele utshwaleni yelungeke sithole kazi yofika ngithini ekhaya sokunyama kusemnyango amacala sowabona ekuseni wemali yami ngiyathenga lana shintshwa mingathi awusabuyi manje thawula limanzi ngilithola ngomhlane iphela lifaka kokwami nje uyanotshaka phila abantwana nabamanje sebefuna ama-ubamfowethu ngicela uxola ibhuluke lakho nawe njengendodana mise ngadle sephuke